Ukhulumayo umfundo kaDlamini khona la eMsingi wakuba uSicebu. So ngifuna ukuthi ukudlulisa nje ukukhala kwami ukuthi ayisilahlekelwe kakhulu ngondodana. Mina ke bengimbiza ngondodana ngendlela bezizwana ngakhona and okungikhalisana kakhulu ukuthi mhla izoshona indlela kangifonela ngayo sakhuluma into eziningi kakhulu naye sixoxa nje ngokuhle nakafisa ukwenza nokumele sikwenze thina since nami ngikule industry yasebholeni yabo ngisebenza la ebholeni. Into ebebhlungu ukuthi indlela akashiye ngayo izwise okukhulu ubuhlungu hayi umndeni kuphela kepha nabalandeli bakhe. So manje lento isifikisela inyembezi kakhulu ukuthi indlela akashone ngayo izwise ubuhlungu kakhulu ngoba akekho umuntu obelindele. Nanokuthi ke uDisemba wakithi awusoze wafana nomunye uDisemba ngoba njalo ngoDisemba soke sesilindele izingoma ezimnandi but kulokho siyazi ukuthi uDisemba usophinda ufane ngaphandle kwenkosi yamagcokama ngoba inkosi yamagcokama iyaziwa ngemisebenzi yayo emihle ebiyenza nanokuthi ibihlonipha kangakanani. Lokho nje ngakusho kodwa sisiluzela ikhulu kakhulu kulomfana wakithi.